Sanibona, phinde nginibingelele nje futhi nangalesi sikhathi, nangalo mzuzu, nangalolu suku. Hlezi nje kwenkulu, nemnandi, nemangalisayo intokozo ukuthi sihlezi sihlangana ngezindaba ezinkulu zikaPapa wethu ohlala ekhaya ezulwini. Izindaba eziphethe izimpilo zethu, izindaba eziphethe imiphefumulo yethu, izindaba eziphethe uqobo lwethu, ezisisizayo, zisiphulukise, zisisize ezintweni zonke ngokuba singabantu. Kuningi esiluthekiswe ngakho, kuningi esilahlekiswe ngakho, kuningi futhi esingakuqondi. Esihlezi sidinga usizo likaBaba ohlala ekhaya ezulwini ukuthi asiqondise endleleni, athi hambani kanjena, lungisa lapha, sizakala kulokhu nakulokhu nakulokhu, ukuze ukwazi ukuzihlenga, ukuze ukwazi ukuzisiza, ukuze ukwazi futhi ukuthola konke okudingayo ungumuntu, ngokuba siyamdinga uBaba ohlala ekhaya ezulwini each and every day. Siyamdinga eseduzane nathi, siyamdinga esilekelela, siyamdinga esixwayisa, siyamdinga esiphulukisa, futhi siyadinga ukuthola ukuphila okuphakade ngelinye ilanga okutholakala endodanyeni enguJesu Kristu. So isihloko nje ngithanda ukuthi siye kuso njengamanje sithi nguJehova kuphela umsindisi. When I woke up nje evuka namhlanje for umkhuleko wasekuseni, I woke up with this message ukuthi uJehova kuphela osindisayo, uyena yedwa umkhululi, uyena yedwa osenzela konke, because uyena odalile everything it is here, it is visible because of his hand, because of icebo lakhe, because of ukuhlelwa nguye, because of injongo yakhe more especially. So kuyamangaza yazi bantu baNkulunkulu indlela uluntu oseludideke ngayo ngezinto nangezindlela eziningi, ikakhulukazi ngokungamazi nokungaqondi umdali wethu owazi konke ngathi. So ngaphakathi umkhuleko nje, just during the prayer yesterday, uMaNkulunkulu was mentioning ukuthi yazi uJehova uyena owazi ubuchopho, ingaphakathi lethu, umedula oblongata, cerebellum, zonke izinto esifunda ngazo esikoleni kwaScience. Uyena owazi zonke lezi zinto, uyena owazi ukuthi ubuchopho wabucreator, wabenza istructure sikanjena kwabe ngazuthi kuwama-intestines, leyanto leyana. Mawubuka ubuchopho kube uyena obucreator kwathamba, uyena wabucreator ukuthi kumele mtante emanzini, uyena wabudala ngenjongo yakhe, ngenhloso yakhe, uyena wahlala phansi wahlela wakwenza konke. Phinde futhi inkosi yacacisa kakhulu even during the prayer ukuthi iyo eyazi lonke ingaphakathi lethu. Yazi ukuthi even noma umuntu engahlakazwa, babona udokotela, sibona umuntu ehlakazwa ngaphakathi, ubona ukuthi hayibo, kanti umuntu unama-cells kanje, unemigqa kanje, unakuthi, uney'nzipho, unazonke lezi zinto. Zonke lezi zinto asizazi, si-understand. Ngisho ukuthi umuntu engavuleka phakathi, simbuka ukuthi okay, unenhliziyo, unesibindi, unani, une-pancreas, unezinso, unani, zonke izinto ezikhona, unesisu, kona konke asik-understand, asikwazi konke ukuthi uNkulunkulu why isibindi wasibeka sahlukana nenhliziyo, why izinto wazibeka ngezansi, why iblood wayibeka, why ama-intestine. But singabantu sizoloku sihamba sifuna ngokugreba, sicabanga ukuthi okay, mhlasimpe the reason why lokhu kanje, ingoba lokhu kanje. Cha, ekugcineni kosuku only the one who knows why amehlo wabeka amamili. He knows why amehlo wabeka uduze kwekhala. He knows why umlomo wabeka wabangezansi. He knows why wayibeka izinqathi abangemuva. He knows why yonke into ayidala ngalendlela ayidala ngayo. He knows why and understand isizathu sayo yonke into ngendlela ayidale ngayo, ukuthi ngangifuna ukuthi kube kanje, ngangifuna ukuthi lokho kube nalentshoko, ngangifuna as-understand ukuthi why sinesikhumba thina. Asikwazi lokho ukuthi why nginesikhumba ngampela, why ngikanjena, why ngi-flawless, why ngi-fresh, why ngikanjena, why nginamashiya mina, why nginey'nkobe. Even in as much as lapho singayokufunda esikoleni ukuthi okay, iy'nkobe they're just a protection of your eyes, izindlebe ukuthi uthole ukwazi ukulalela, but asazi ukuthi why umuntu obana indlebe eziwu-2, why singabanga ney'ndlebe yonke le ndawo uthola ukuthi udlebe sibe ney'ndlebe eziwu-6.
We do not know all of that. Asikwazi konke lokho, asiqondi konke lokho. Asazi futhi ukuthi izinwele why zagqagqaniswa zabaningi kangaka kodwa zagcwala ikhanda zathi zahlukana zonke. Why zingahlangananga zaba into eyodwa? Just like isandla kanje sihlanganisa into eyodwa ngithi base kwaqaqana imini. Asikwazi konke lokho, asik-understand. But sifunani? Sifuna ulwazi lochwepheshe, sifuna ukufunda konke kochwepheshe. So ngokuba nguye kuphela obeyazi ukuthi why umuntu enezinyembezi, why mele iphume, ziphuma kanjani, ziphuma mezwe yiphi imizwe. Only the Lord understands zonke lezi zinto. Nguye obewazi ukuthi why sinegazi, why igazi lihambe ligijima umzimba wonke, why mangibambe la mhlawumbe ngabamba la or ngabopha nje igazi lime la kuze kubole and lo muntu ngawuhlephula ngingabe ngisezwe lutho because by ukublockeka kwegazi la lo ngasehamba igazi usefana nento engekho, usefana nento esephelile, into engasenamuzwa. Asizazi zonke lezo zinto, but only the Father understand all those things. Uyena wazi ukuthi igazi lokwenzani, nguye owaqonda ukuthi ikhala why ezolibeka la, ezolibeka phezulu eduze komlomo, because uyazi ukuthi ngakwazi ukuthi ngihogele ngekhala phinde futhi ngakwazi ukuthi ngihogele nangomlomo. If amakhala ame blockekile, I can use my mouth ukuthi ngihogele. Everything engena ngekhala goes straight iye ngaphansi, nale ngena ngomlomo go straight iye ngaphansi. So kuzodinga ukuthi zisondelane lezi zinto so that kungeke kube na clash. Imagine besithi umlomo ula esiphongweni, udla la phinde futhi ukudla kusazohamba mhlawumbe kuyolimaza amehlo noma kuzodlula emadlebeni uzothi uyadla mhlawumbe ukudla kuphume ngamadlebe. The Lord wakuhlela konke yazi, wakubuka wathi because he is the smartest. Uyena ohlakaniphile okhaliphile okudlula yonke into, okudlula wonke umuntu, more especially. Wahlelela ikhala ukuthi lizowudonsa umoya liphinde lukhiphe, wahlalela ekhala ukuthi lizoba nezinwele lapha ngaphakathi, wenzela ukuthi nanoma usukutraphe wadonsa idust engakanani ukwazi ukuthi mangabe usukhipha usufinya kuphume konke ukungcola, yonke leyo dust iphumele ngaphandle. Uthi mawuthimula kuphume konke lokade sekuthe kwangena kona, noma ngabe ngihlaba bekuzama ukuthi ingene intuthwane noma impukane ukuthimule kuphume ngaleso sikhathi, so that kungeke kuze kuye ngaphakathi kufike kuyokulimaza wena. So ngaso sonke isikhathi yazi uNkulunkulu yonke into uyihlele ngendlela yakhe, ngendlela encomekayo, ngendlela enokuhlakanipha. Wadala futhi ukuthi why thina abantu sinolimi, so that ulimi lakho lizohlala amathe, azothambisa ukudla, athambise leso sinkwa. Ngithi usidla somile mhlawumbe ungaphuzi lutho, udle isinkwa sakho somile, sokwazi ukuthi uhlafune sithambe so that sokwazi ukuthi sehle through your esophagus noma emphinjeni wakho. Wadala amazinyo ukuthi molumi aphula ngeke uzokwazi ukuthi ulumi ubigwinya semthama. Ngithi wathi okay amazinyo azochawa, amazinyo azoyigaya lento ayigaye bese sithambile, bese siyakwazi ukuthi yehle. Yazi uNkulunkulu udalwe ngenindlela, ngenjongo emnandi. Nguye yedwa ubaba owazi isizathu sokuthi sibe nezinzipho. Mina I really do not understand why sinezipho singabantu. I really do not know, but only the Lord understand why sinezipho. Wayazi ukuthi sodinga ukuyinwaya ngelinye ilanga, wayazi ukuthi sodinga ukuthi mhlawumbe ngezipho zakho wenze njani ukwazi ukuthi izisize, mhlawumbe ukline your ears or whatsoever. And into emergency noma ukwazi ukukhipha something engene kwimbobo encane. I do not know, but uNkulunkulu yena waziyo zonke izinto, yena wazi ukuthi why sinalokhu, why unaleli thambo leli. He's the one who understands ukuthi why sineyindololwane, why sinamaqakala, why sineyithende. He's the one who dale yonke into ngenjongo. Uyazi ukuthi indololwane yakho uyakwazi ukuzimelela ngayo, uyazi ukuthi
Amaqakala-ke angazi. I really do not know. Wazi ukuthi why sinesikhumba, like I was saying, skin esi-flawless, why sinama-pores esikhumbeni. It is because khona kuzokwazi ukuthi kuphume i-waste, kuphume amafutha, kuphume ukungcola, kuphume zonke izinto ezingadingeki emzimbeni yethu. Sinamashiya, sinezinkobe, wazi konke ngoba nguye owahlala phansi, wahlela konke, wagqiba kona. Lisho njalo iculo, wagqiba ngempilo yami. Wase wakwenza azi ukuthi ukwenzelani. So thina abantu asazi lutho futhi asiqondi lutho. Sizibone sesinjena nje, uzala usunje, usuyibona usunamehlo, omunye uyibona yena enamazinyo kanje, amanyama aphezulu, axela ukuthi why wami kanje, omunye kanje, you know, zonke lezi zinto ngokwehlukana kwazo. So phinde umoya wokudideka, ayo-ke indaba la ilahleka khona, umoya wokudideka usihole kabi ekuthenini sithembele kubantu abasemhlabeni, nabo abadaliwe njengathi. So now lo moya uqhamuka futhi usuthi if izinto ungazazi, go and ask the experts, go and ask the Google, go and ask the teacher, go and ask the doctor, go and ask this and that and that. Lo moya wokudideka futhi, labantu, these people nabo badaliwe, nabo bazi nje, but bafundile kuphela ngendlela abafunde ngayo, abazi lutho. Ba abantu abazamayo nje kuphela, azama umuntu ukuthi okay, yathi experience ukuthi makwenzeka ukuthi kuzokwenzeka ukuthi kuzokwenzeka yini, bese kuthi umuntu shuthi ukuthi kukanjena, shuthi mangithathe isandla ngaqubula something, shuthi umsebenzi wesandla ukuthi siqubule, shuthi kanje. They always predict izinto eziningi by doing all these experiments and ba experience zonke izinto. Hayi ngoba nakho bazi kangcono noma behlakaniphile, but bayazicabangela nje from izinto abasebezibonile zenzeka ngaphambilini. Impela kuyinkinga ukungazani noJehova ngokuba luningi ulwazi esiphuthelwa yilo, ngokuba yena ungusazi konke, oqonda zonke izinto. Angithi nguye umenzi wakho konke. He's the creator of all these things. Lento yazi ifana nokuthi ekhona umuntu omdala ekhaya, mhlasimbe nje umkhulu thizeni noma umama ekhanda ubuhlalo, umkhulu mhlawumbe uyena okhandile isibaya, ingane ivele ibuze mhlawumbe usisiwayo ukuthi why uma yakho ubuhlalo. Lo sisi lo uzofuna ukubonakala ngazuthi uhlakaniphile naye, bese hayi kuukuthi nokuthi ezitshela lokucabangayo. Esikhundleni sokuba uyobuza yena umama why ubuhlalo kanje kanje, why wenze kanje kanje, noma abuza umkhulu lesibaya sikhande kanjani, kodwa abuza umfowabo ukuthi hayibo yazi umkhulu lesisibaya lesi indaba sikanje, athi hayi isibaya kahle kahle so 1 no 2 no 3 eseyimbuzi kanti eseyinkomo, you know, ngoba naye uhamba ngokucabanga kwakhe nangokuzitshela nangokuthemba ukuthi lokho akwaziyo kuyikona ngempela kanti akunjalo. So siphile esikhathini lapho khona ke abantu they always go to ama source of seeking information kuma sources are wrong. Seeking information kuma sources angazobanikeza the rightful information or the rightful truth, whereas they are creators of these things, abazi ngampela ngazo, abaqondayo ngampela ngazo. But because awufuni ukuya kumuntu oyidalile lonto, awufuni, I don't know the reason why. It is because they are more respected or kwenzakalani, I do not know, I do not understand. But people always want to seek ulwazi ngendlela abafuna ngalo. They always want to seek ulwazi la belifuna khona, and uma bengathola ngalapho, then that's it, sekurate. Now people are used to asking other people ngezinto ezinkulu ezingaziwa zikaJehova, ebese abantu bayadukiseka ke. They are used to asking doctors, dokotela mangiphethwe ikhanda kumele ngenze njani? Udokotela kunikeza amaphilisi. Kodwa umuntu odala ikhanda uba akuyena uJehova. Umuntu odala isisu, udokotela nesi ngiphethwe isisu ngenze njani? Akuyena uNkulunkulu odala isisu. Ubuza inyanga ukuthi inyanga yami mangihlushwa amaphupho, akuyena yini uNkulunkulu odalile amaphupho? Mangihlushwa amaphupho kumele ngenze njani? Bathi yina belusi abalaphi bendabuko, izinyanga, izangoma,
or whoever ndlela ababizwa ngayo. How about you ask the creator? Ubuzo umakhelwane, manginenkinga yezeyimali ngiyenze njani mhlobo wami? Akuyena uNkulunkulu obekile lapha emhlabeni wathi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ngenciko ukuqonda. Usubuza kubangani bakho, you ask your friends and families, yazi ngifuna umsebenzi mani, ngifuna ukuthi. People are so used to asking abantu abafana nabo. Umbone na umuntu ukuthi lo mbuzayo akayazi lento. Umbone lo muntu obuza ukuthi nawe usafuna ukuyocheka ku Google, nawe usafuna ukuyosesha, nawe usafuna ukwenza ukuthi nokuthi, kodwa you keep on asking them these things. Bengazi nabo bengaqondi. Ngiyabona kwabantwana ba-understand abakazazi izinto eziningi. Their sources is their parents, their teachers, babuza laba bangaphezu kwabo. But for a person osekhulile manje, you need to understand and know ukuthi there is a much bigger and huge superior okunguJehova umdali wezulu nomhlaba. Let us stop asking abantu abalingana nathi. Let us stop asking abantu abasezingeni lethu. But asibuyele kuJehova and ask him ngezinto eziphathekayo ngoba zaziwa nguye zonke. He's the one who understands everything. He's the one who knows everything. Uyena oqonda konke. Ngobani? Uyena okudalile konke kwaseqaleni. Uyena okudale ngenjongo nangenhloso kwaseqaleni. Uyena wazi yonke into ngamalunga akho omzimba. Wazi ikhanda lakho, wazi amashiya akho, wazi amehlo akho, wazi ikhala, wazi umlomo, wazi amazinyo, wazi amathe, wazi izindlebe, wazi izingalo, wazi izindololwane, wazi emahlombe, wazi amabele, wazi isisu, wazi yonke into engaphambili ingemuva, imlenze, amathanga, maqakala, izinzwane, izinzipho. He knows everything. Cabanga umuntu wazi inani lezinwele, mina ngeke ngikwazi ngisho ukuthi ngiqale ngibale ngithi one, never. But yena wazi ukuthi zingaki. How about we come to the Lord, simbuze zonke izinto esithanda ukuthi sizazi, simbuze zonke izinto esifisa ukuthi si-understand, because the Lord actually answers. He gives us ukuhlakanipha ngaleyo ndlela ukuthi siqonde ezintweni zonke. Siqonde ukubona konke. Sikwazi kumele sikwazi. Siqonde kumele siqonde. Khona sizo understand ukuthi zonke izinto zidalelweni. Khona sizo understand ukuthi masigula kumele size kuyena, because uyena umlaphi wangampela. Uyena odalile lento, uyena wazi ukuthi yabo nje wamehlo ngangiwabeke lapha, ngangenzela ukuthi noma kwenzeka ukuthi ngikwazi ukuthi ngiwasindise ngalendlela. Khokho wena uzogijima kudokotela, udokotela uzokuthi ithi icolo yamuthi, uthi icolo yamuthi ihlo lakho libe bovu, inguna phakathi lingaphinde libone kahle. Because wena ugijima uyobuza udokotela ngithi utshela ukuthi yena wazi kangcono. Nabo bonke-ke abangabaseduzane ukuthulula ulwazi. So people bake babuza abantu abaseduzane ukuthi wena ucabanga kanjani, wena ubona kanjani, betshela ukuthi bayazi futhi baqonda kangcono. Iqiniso ukuthi akekho oqonda kangcono lapha emhlabeni. Angikhathali ufunde kangakanani noma unaliphi uhlobo lwejazi, luphephule, libovu, limnyama, whatsoever, I do not care. Kodwa uJehova odale konke. So I do not care ukuthi unaliphi izingo lokulwazi. Umbuzo uthi nalolo lwazi lwakho ulithathephi, ulifundephi? Ngoba uyifundiselwe incwadi nje, umthetho walaMark, waDarwin, umthetho wasibanibani ukuthi hayi wathi sihambile wabona ukuthi okay ukuthi kukuthi ufunde ngaye, suyitshela ukuthi yena wazi kangcono. Hello, it is the Lord who knows better. So umbuzo uthi ufundiswe ubani? Ngabe ufundiswe uJehova noma uyifundela ezincwadini, in old books, in history, encyclopedias, or whosoever, in law books, nursing books? Lehlazi sazi bantwana kaNkulunkulu ukuthi iqala kuyihlonipha kumesaba uJehova. Because ngisho singathi uSolomon wayehlakaniphile, kodwa kusala uNkulunkulu uhlakaniphe ngaphezulu kwakhe, because uNkulunkulu wamgranta ukuhlakanipha ubaba Solomon. Yes, he was so smart, that guy. Even izincwadi zakhe, hayi baba, uMshumayeli, iZaga, angiyiphathe eZaga. There is a lot of ukuhlakanipha in those books, but only the Lord understands and knows things much higher level, because he was yonke into, and uNkulunkulu akasembuleli yonke into sonke, but wena ungibuleli ingxenye, angibuleli ingxenye, nawe ungibuleli ingxenye.
So uzothi hayi lo uhlakaniphile ke. Uzoyitshela ukuthi uhlakaniphile kanti cha akambulelwanga lokho oyitshela ukuthi ukuhlakaniphele. Kanti akambulelanga lolu lwazi obuyitshela ukuthi ngakusiza ngalo, akufundise lona, akwazise lona. Onke uJehova umdali wezulu nomhlaba ukuhlakaniphele konke, okwazi konke ngoba ungusazi konke. Hello, ungumdali wakho konke. So kumele sazi ukuthi ukuhlakanipha kuphakwa ngempela kuvela kuJehova ngokwesaba yena. So asithobekeni, sithobeke enough singabantu. Sivume ukuthi asazi lutho, asiqondi lutho. Futhi uma umoya kaNkulunkulu ungenathi, asisoze saza lutho uma singabuzi kuyena umenzi wakho konke. Ngakho ke asibuyele kuthenini nguJehova umsindisi. That is our topic ngalesi sikhathi, ukuthi kuJehova kuphela umsindisi. Ngaphandle kwakhe akekho umunye. Okubuhlungu kodwa ukuthi sesijwayele abantwana baNkulunkulu. Kuyazeka uJehova uNkulunkulu uyakwazi lokho. Sesijwayele ukuthola usizo ezindaweni lesijwayele khona in different sources. Like I said, kwabodokotela emndenini, kubangane ezihlobeni, kunanombani singacabanga kuyena, izinyanga nani. Sesijwayele vele ukuthola lapho usizo, kodwa sesize sazi sajwayela saze salibala ukuthi hello, ukhona umqalisi nomphelelisi wakona konke. Ukhona umnini mandla wonke wakona konke, ongubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini. Imagine kuzoqhamuka udokotela, uyafika udokotela ekhakini ebese wena uthi hayi akahambe ngoba uyagula. Why? Because singabantu amehlo ethu sefiphale ngale ndlela yokuthi asisakwazi ukubona and spot ukuthi yazi lo yamuntu engangisiza. Thola ukuthi uzofika umuntu waNkulunkulu ekhakini uthi hayi ngiyagula kabi, angeke ngize ngikwazi ukuthi ngimbone. Umuntu kaNkulunkulu, ungudokotela, uyena obezokubeka isandla, ukwazi ukuthi uphulukise, ukwazi ukuthi uphile, ukwazi ukuthi usizakale, ukwazi ukuthi usinde kulobo buhlungu lobo kade ubhekene nabo. But because abantu abasa-understand ukuthi kahle kahle uJehova umsindisi, kahle kahle umkhuleko okwazi ukuthi ulaphe zonke izinto, kahle kahle umkhuleko okwazi ukuthi uqaqe amafindo, kahle kahle uJehova okwazi ukungisiza kuyona yonke into. The lack understanding yalolo lwazi ilona olwenza ukuthi abantu baduke more. But uJehova usangumsindisi namanje, usangumqalisi wakona konke, usangumphelelisi wakona konke. So ukufika komuntu kaNkulunkulu in your house, ekhaya lakho, mhlasimpe uze ngomkhuleko, uze ngezwi kaNkulunkulu, uze ngevangeli. We need to know and understand ukuthi that's like a doctor to you if you are sick. That is like a doctor to you kwinkinga yakho. That is like a umelaphi wakho, uthisha wakho. Because uNkulunkulu uzidlala zonke izindima. uJehova can be ummeli wakho. uJehova can be umhlengikazi wakho. uJehova can be udokotela wakho. uJehova can be uthisha wakho. uJehova can be uxazululo wezimali zakho. uJehova can be everything and anything omthanda ukuthi abe yiyona empilweni yakho, because konke kuvele ngaye. Konke unamandla okukuthwala, okukutshatha, okukushintsha, okukuguqula, okukulwisa, okuqeda, okudala, okufihla, ukwenza konke ngoba uyena umsindisi. That is why Jesu Kristu akwazi ukusindisa ngisho ezonweni. Wasindisa ezonweni singakazalwa, wasindisa ezonweni singakangeni kuzo, wasisindisa ezonweni singakazazi nokuthi isono into enjani, singakazazi nokuthi masingenile esonweni sizoba nenkinga e1 no 2 no 3. Washeshe wahlenga kubona konke. So the level ikuleka ukunderstand ukuthi uNkulunkulu ngomkhuleka nguye umelaphi kangakanani. Isikhohlise abantu abaningi, isidukise abantu abaningi. And abantu sebekhohlisiwe, bakhohliseka. Kwaze kwafiphala, kwavaleka amehlo, because bakhohlisiwe odokotela ukuthi hayi udokotela kuphela ungangisiza. Udokotela kuphela ungangilapha. Unesi kuphela ungangisiza. Unesi kuphela ungangilapha. But ukhohlwa ukuthi unesi is just a person. Udokotela is just a person. But uNkulunkulu is the creator of everything. uNkulunkulu is the savior. Okwazi ukuthi ashaye
ubulepheri buphele buthi nya, okwazi ukuthi alaphe amehlo avuleke abone kade engaboni, okwazi ukuthi akhande izinyawo ukuthi ziqine zibe namandla mekade ade uyishosha, akwazi ukuthi avule izindlebe zizwe mekade ukade uyisimungulu, sorry makade ungezwa, avule umlomo mekade uyisimungulu. Only the Lord ukwazi ukwenza konke. And into engithanda kakhulu ngoNkulunkulu ukuthi yazi akafani nodokotela ukuthi uma kade ungahamba athi hayi naka ama-crashes azokwazi ukuthi akusize ukwazi ukuhamba. Cha, uyakusukumisa uhambe ngazi ukuthi awukazi wahlala phansi. Athi hayi emehlweni ke ukuze ukwazi ukubona njengodokotela beza bathi hayi nazi izibuko sizokwazi ukuthi zenze visual yakho ibe ngconywana. Cha, uNkulunkulu uyavula amehlo abone ngazi ukuthi awakaze avaleka. Even your ears, hayi ukuthi bakufaka lento lethi kuzodonseka isound, at least uzokwazi ukuzwa into eseduzane nawe, kodwa ekude ngeke uzizwe. Cha, uNkulunkulu uzoyivula indlebe zakho zizwe ngomsa wakhe, zizwe yonke into odeserve ukuthi uyizwe, because uNkulunkulu ngumenzi wakho konke. uNkulunkulu nguyena umsindisi, uNkulunkulu ukudalile konke. So bantu baNkulunkulu asazi ukuthi ingaphakathi lethu laziwa uJehova lonke, because yonke into idala ngokwazi, wayidala ngenhloso. So if ugula uNkulunkulu ongakulapha, if unenkinga uNkulunkulu ongakusiza, if udinga ukusindiswa uNkulunkulu ongakusindisa, if ukhala uNkulunkulu ongakuthulisa, if ugodola uNkulunkulu ongakugqokisa akufudumeze, if ushiselwa uNkulunkulu ongakupholisa, if ulambile uNkulunkulu ongakondla, if unenkinga uNkulunkulu ongakusolvela inkinga zakho. That is why kwiZaga 3:5 ethi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kwakho uqondo, because kwakho uqondo kuzokutshela ukuthi angiyothemba umakhelwane, okwakho uqondo uzotshela ngiyothemba udokotela, okwakho uqondo ukutshela ukuthi esikoleni la ngizothola khona ulwazi. Kanti ulwazi la ngampela lokuhlakanipha kwasekhayizweni lwezinto zonke lutholakala ngoJehova, not ngokufunda incwadi. Because uzayifunda incwadi kanti uthola ukuthi cha, lokuhlakanipha kula akupheleli, lokuhlakanipha la akusikona lokhu, bathi lokhu amademoni nje kuphela. But unako ukuhlakanipha kwangempela kutholakala la encwadini engcwele, okuyizwi obulwakhe likaNkulunkulu, because ungulizwi and ukhuluma ngayo incwadi engcwele asiqondise ngayo. So ke bantu baNkulunkulu asazini ukuthi kuJehova kuphela umsindisi, ngaphandle kwakhe asisoze sasinda. Ngisho ngabathemba kangakanani nodokotela, uzobagijimela ukhiphe zonke lezo imali zakho, kodwa egcina kusuku ungagcina ufile futhi uwaphuze lawo mapilisi, uwaphuza. But uNkulunkulu cabanga ukwazi ukuvusa ngisho ufile, athi vuka Lazarus, vuka, athi hayi akafile ulele, hey vuka wena. So bantu baNkulunkulu, uJehova kuphela umsindisi, ngaphandle kwakhe akekho omunye umsindisi, ngaphandle kwakhe alikho elinye idwala, ngaphandle kwakhe alikho elinye ithemba, akekho omunye umelaphi, because yonke into esinayo idalwe uyena. Qobo lwethu sidalwe uyena, ngaphakathi lethu laziwa uyena, konke kwethu kuvela ngaye. So asithemba lesi sikubuyiseleni kuyena, singalibeki odokotela, singalibeki onesi, singalibeki enyangeni, singalibeki othisha, singalibeki kuphi, kodwa ngoba lonke ulwazi lutholakala kuyena. Let us ask for him. Ngokufunda izwi kaNkulunkulu uzothola ulwazi, ngokukhuleka uzothola ulwazi, ngokuzila ukudla uzothola ulwazi, ngokumlandela uJehova lapho yakhona uzolithola ulwazi. But kuya ngokulangazelela kwakho, ukushiseka kwakho ukuthi ulwa kangakanani ukuze uthole ulwazi. Cela ukukhulekela ukuhlakanipha. Uyabona kwakhulekela uSolomon, cele nawe uNkulunkulu, and uzokuthola ngokwenzani, ngokwesaba uJehova, ngokuba ukuqala kokwehlakanipha kungusaba uJehova, ebese kuze uqonde uzodede mbini, noma uqonda konke udede mbini. So inkosi nje benani xolise kakhulu ngalokho, enibusise, ngakhohle ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. And ke sacela nidlulisele imiyalezo nakwabanye bathole ukuphulukisa, inhliziyo nazi ukuthi konke kulele izandla zenu. uNkulunkulu azidlulisela kona, iqiniso lokuthi size thina ukuphulukise thina. So zilwele
uziphulukise wena. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona nje, uTikTok, Instagram and Facebook. uLihle Themba lo wakwaMzobe. Inkosi nje ibe nani, inibusise, inisize, niziphulukise, nazi ukuthi uJehova kuphela umsindisi, ngaphandle kwakhe akekho omunye. Amen.